Kuqalile ukufunda namhlanje ezikoleni kuzwelonke. Kepha ke abanye abafundi abakwazanga ukubuyela ezikoleni njengokujwayekile ngenxa yezinkinga ezahlukene ikakhulukazi ezithinta ingqalasizinda yesikole. Akuhambanga kahle osukwini lokuqala lwesikole kubafundi abahlala eMamelodi ePitoli. Laba bafundi balahlekelwa yikho konke khathi imindeni yabo ihlaselwa zikhukhula ngenyanga eyedlule. Namhlanje bancamele ungalibhadi indlobo esikoleni ngoba bengenawo umfaniswano wesikole. Uthi anginazo icathulo zesikole kanye nezincwadi ngifuna esikoleni. Abazali babo bathi umnyango wezemfundo ubenzele phansi njengoba wehlulekile ukufeza isethembiso sokubaxhasa ngumfaniswano wesikole. The government promised us to tell us when we go in before the school is going to open, so we're still waiting for them till now. Northwest bahlangane nembibizane abafundi basesikoleni iMamerado Combined namhlanje ekseni bethi babuyela esikoleni njengenjwayelo. Laba bafundi batshelwe ukuthi isikole sivalwe unomphela sathuthela kwenye indawo. Baphoqeke ukuba baqhinqe ngaphandle kwamasango esikole. Abazali bathi umnyango wezemfundo awukaze ubatshele ukuthi lesi sikole angeke sisababikho lapha. Lo mzali uthi akazi ukuthi isikole sivalweleni bona bahlala emapulazini kuzoba nzima ukuya kwezinye izindawo. Umnyango wezemfundo wenqabile ukuphawula ngokuthutha kwalesi sikole. Empumalanga kube nomdonsiswano phakathi kwabazali kanye nomnyango wezemfundo malungana nesikole samabanga aphansi iThipembeni esikanyamazane. Lesi sikole sahlonzwa njengesingaphephile ngolwezi wangonyaka oyidlule. Lokhu kwaphoqa ukuthi abafundi bathuthwe bayiswe esikoleni iPhosha Shabangu ekoteni yokugcina yonyaka. Abazali bathukuthele bayaveva njengoba sekuze kwavulwa izikole lesi sikole singakalungiswa. Akusingithi sonke lesikhona kuyofinyelela le. Namhle kusenje kuthi kulamabhasi abantwana kwagcwala abatali sagibela khona kakhulu labaningi bakhona ukuthi solungisa indzaba yeadministration ukuthi bakhona kuba register labantwana kunyalo January. Umnyango wezemfundo uthi ucikice inkontileka yezinyanga eziyisithupha nesikole iPhosha Shabangu yokuthi sincikise abafundi ababefunda eThipembeni kuze kube siyaphothulwa isikole sabo.